Amandla wethu. Viva Mkhonto weSizwe, viva. Viva Mkhonto weSizwe, viva. Viva Msholozi, viva. Comrades, ake ngihlale kule ndaba engiyibona i-trend. Getting calls from Daily Sun, Solezwe, all social media platforms, ngiyabona bayabhala kakhulu ngendaba kaKhehlelezi eyenzeke, I think it's on Tuesday. Maybe, comrades, you need to hear from me, even though maybe I'm not supposed to do this according to my attorneys. They were I must remain silent, but maybe it will help me in the long run. Most people have a belief yokuthi ngisejele, ngiboshiwe. Abanye bayangibona ngiyahamba, but still abakholwa even though bengibona ngihamba. Comrades, angiboshwanga, ngingaphandle, ngikhona. But the incident did happen. The incident did happen. The question will be, will you plead guilty or not guilty? I will say to the magistrate, I'm not guilty, but I was driving at a higher speed. But there is a reason for me to do that. Daddy. Daddy. So maybe as time goes on, maybe we'll have to analyze this because it cannot be a coincidence yokuthi manje kube nemoto okuthiwa ima lapho, ima lapho, ima lapho, ukhishwe ibhamu. Mangithi ngiyabuka, ngiwazi lamadoda agcwele imoto there by, I think, ngase-Galleria. Maybe kuyofanele before bangi-charge kudlala amakhemera ngakhona. Ngisuka ngibaleka, ngiyabaleka strong because I thought ngihamba ngemoto abangayazi. Ngibaleka strong, mangibaleka ngibaleke in such a way ukuthi mangiqhamuka ngizazi leza indawo, I think i-Park Ring, qhamuka ngithi ngibeke phansi, ngigijima. Ungabona amaphoyisa, ngibona labantu abagijima bangena emgwaqweni, bamisa ngezandla zowu-two, bamisa emgwaqweni. Oh wow, amaphoyisa. Uzubona ukuthi I did comply. Ngidlulile, ngathi hwi ngemoto, then mangifika lapha nga-realize ukuthi no, amaphoyisa lawo, then nga-reversa because ngiyabona ukuthi no, I think nalo usizo ngizoluthola. Then ngiyawatshela amaphoyisa, "No guys, kunemoto engijahayo, kunabantu engingaba-understand abangikhiphela ibhamu, so ngiyacela." And by that time nabo bangakhuluma iqiniso, bengingekho kuma-senses wami ngenxa ye-panic. Ngiya-panica, ngithukile, panica, ngithukile strong. Ngithi ngiyacela, ngiyacela, and kwasho ukuthi eyi, bane-attitude ngendlela abenza ngakhona. Ngathi, "Guys, ngiyacela, siyeni e-police station, it's not safe." Khuluma ngaleso sikhathi ngiyahamba, baqoqa umshini, bathi, "Okay, sizoqoqa umshini, asihambeni sonke." Bathi, "Wozoyehla, uzobona i-speed." Ngithi, "No, asikho isikhathi se-speed manje, ngiyacela sihambeni, nizongikhombisa e-police station." Suke shaya imoto, bangilandele, bahamba kancane. Mangifika laphana police station, I think it's Hibberdene if I'm not mistaken, mangifika le police station kumnyama, angazi noma indlu yomuntu, angazi, akubonakali maphoyisa phandle. Ngiyabona la ngiyodutshulelwa phela i-police station. Guys, PKTT ya-disband e-KZN. There are so many killings, political killings. Amaphoyisa awaqhamuki police station, uyabona nje kumnyama, akwenzeki lutho la. Best way, what do I have to do? I ran to the nearest house yomngani wami, gijima, ngangingena khona, savala ama-gate, sacasha lapho. Then-ke second day nako futhi sengiyahamba, mangithi naba futhi ngifuna ukuzwa ukuthi ikuphi la kuthiwa ngibaleke khona, ngoba second day abangiboni, babona imoto isidlulile, nayi le moto ade siyifuna izolo. Bafonela ngaphambili, bathi, "Hayi bo, simisele indiya." Lafike langimisa, ngibaleka ngihamba, bathi, "Hayi, kuthiwa izolo ubalekile wena." So that's how anangilalanga amanga, u-transport bananamanga, kaze ngilale mina e-police station. Yes, icala livuliwe. Ngenzela i-bail, abameli bazowazi. Icala le-speed awuze u-detain ulale the whole night. No. Ngithole R1000 bail khona lapha ne-station. Then ngizoya e-court Tuesday. Maybe abantu bayeke kuma-assumptions, ubamba bayeke. I-speed sisanombani, ngaboshwa nombani. But I have got something to explain to the magistrate. And if they were to go and play ama-cameras la engiqale khona, bazobona ukuthi kwenzakaleni. So angiboni ukuthi bengingaze ngi-risk impilo yami ngendaba yokuthi ngisaba i-speed. I-speed if besingishaya siyangishaya. But I was going to explain ukuthi why. So there was a reason. So yeah, abantu abayeke kuloko bekhuluma into engekho. Bengithi maybe ngichaze nje kancane. Abafisa ukusapota bawusapota enkantolo, abangafisi it's fine. We always support thina uma kunenkinga. But ke I think that's it. Namhlanje abantu baya full understanding kwenzakalani. Ngiyabonga.